Halala sekufikile Benico Multimedia empangeni namaphethelo woza kwasuka lokho empangeni sobe sifikile sigelekile ngomhla ka4 September kuzobe kumnandi ngendlela emangalisayo kuzobe khona uDJ Ree wabantwana ezonandisa and kuzobe khona uDJ Fabulous weNtokozo FM kuzobe khona futhi noDr Thulani Manana esizodumisa naye ngendlela engakazi yabonakala ungaphuthela ngawo umhla ka4 September empangeni eNew Hall eduze kwase Total Garage. Sahleki lamalanga dali kwenzenjani usushintshile manje sithandwa suhleka nobani usujilile manje sithandwa kanti ngibone ngani awukumbelo baladani sekwenzakala awusahleki lamalanga Yebo kunjalo sesifikile kunjalo Benico Multimedia etime ngamavideo ku YouTube na ku Facebook sesifikile empangeni namaphethelo wozani nonke nizolalela uDokotela Thulani Manana uzobe segida njengoba egida niyayibonela nje nani uDokotela ukuthi izimanga zina zenzayo uzobe khona ke empangeni namaphethelo uzobe khona empangeni eNew Hall lamasipala elisha ihholo lamasipala eNew Hall ngase Total Garage ilapho uzobe khona uThulani Manana uzobe ngahambi ke yedwa uzobe ehambisana neBenico Multimedia ehambisana noDJ Fabulous weNtokozo FM ehambisana noDJ Ree wobumnandi uzobe nishayela igqom laba bathanda igqom ukhona uDJ Ree uzobe igqomuza ngempela igqom kanti asihambi sodwa ngoba sihamba noMaskandi Baba Madonsela nabavevezeli 2020 uzobe khona Baba Madonsela nabavevezeli phansi le kwanyuswa lapho eqhamuka khona uBaba Madonsela uzobe nishaya uMaskandi shaya isiginci kanye nenkositini enenkosi phakathi wozani nangu uDokotela Thulani Manana ubheke nje uThulani Manana ukuthi wenzani woza Thulani bathathe Baba Dokotela Manana bathathe Dr Thulani Manana hayi kodwa ngathi ngiyambona nomprofeti la nangu umprofeti ngiyambona umprofeti la nangu umprofeti ngiyambona umprofeti angizikumusho ngegama kodwa ubaba umprofeti ngiyambona ehamba noThulani Manana oza Dokotela Thulani Manana uyobe gebisa ikhanda phansi njengoba selibhekise phansi ikhanda nasempangeni kuyobe kunjalo ehona uyozibambezela ke wena olele ekhaya ungafuni ukuvuka uhambe uyobona uThulani Manana izinto zakhe ngomhla ka4 kuSeptember ehamba neBenico Multimedia siyobe senza nemusic video sibeshutha lapha into enenkosi phakathi sishutha ama video kaThulani Manana noDJ Ree kanye noDJ Fabulous weNtokozo FM noBaba Madonsela nabavevezeli kobe kumnandi kudelile empangeni namaphethelo wozani eHall eNew Hall kaMasipala eduze kwase Total Garage mhla ka4 kuSeptember kungenwa mahala imbili yosolomsela ngokuyalezela awubatshele bamanana awubatshele Dokotela khayelise
Ngakhohlwa njalo noBhenukhu khona lapho. Uyena phela bayaqubula ibhesi lapha benobabu umlele waseNambethe kanye nobaba uMnisi. Uvusi womnisi wale eMpumalanga. Awu, suka madoda. Kodwa uyayizwa lonto. Uyayizwa lonto. Wawuzwa phona lonto. House. Thulani mana nabanikazi bomkhalanga awu madoda. Hawu. Nkosi. Awu batshele dokotela. Awudimanga mangala dokotela. Waphiwa lento ikuwena egazini. Waphiwa dokotela Thulani Manana uswe nje ubisi lwento azobe lidedele empangeni. Amen. Awu, suka madoda. House. Afundise dokotela isikhalanga. Udlala kanje esikhalangeni bakwethu. Awu, dlala banikazi iBhenukho Yoduma bakwethu seyifikile. iBhenukho Yoduma lamavideo ku-YouTube na ku-Facebook sefikile iBhenukho Multimedia. Awu madoda, awu sesifikile empangeni. Asiyeza nangakini, asizogcina empangeni siyeza nangakini. Wena nje kuphela fika nefoni yakho enespace, sifike nje sikudownloadele ama-video eBhenukho free of charge. Nase-hall kungenwa free of charge, akukhokhwa mali. Awu, iyanithanda iBhenukho bakwethu, iyanithanda iBhenukho Multimedia. Uzani nonke empangeni madoda namaphethelo. Ngabe usuka le komhlaba yalingana, usuka eHluhluwe, usuka kwaMsani, usuka kuphi nendawo eMtubatuba, fika empangeni esikhaweni. Oza nawe. #azishe. Awu leyo bhesi madoda uvusa umfoka Mnisi le phezulu eMpumalanga. Awu dokotela. Awu suka dokotela. Hayi kunjalo-ke madoda, kunjalo-ke hlolo zonke, kunjalo-ke madoda, kunjalo-ke mhlaba wonke, kunjalo South Africa, kunjalo empangeni, kunjalo KZN, kunjalo South Africa, kunjalo empangeni, kunjalo South Africa, zobe sigoba kanje. Awusuka Thulani Manana nabanikazi bomkhalanga. Awusuka manje DJ Ree ubumnandi, iGqom, DJ Fabulous, Wontokoza FM. Hayi angageqa amagula angimuki. Siyetholana khona empangeni, kuzobe khona bamadonsela nabavivezeli. Ngishaya isiginci esinenkosi phakathi kumaskandi, ehamba nenkositini yakhe. Awu madoda, asihlangane phansi empangeni.